So sikhule kanjalo lesikhathi uba omncane buye egoli edlala umaskandi ngoba uyi role model yami ngizogcina nami senguthanda umaskandi ube babebuya bedlala igospel bencane study gospel. So ubani bedlala umaskandi endlini ekhaya? Uwedlala umaskandi kakhulu ekhaya mina obhuti bami nomalume kakhulukazi omalume bedlala umaskandi ngoba ubaba bedlala R&B R&B green no U4 or something. And uyayikhumbula ingoma the first song wayibhala? Ngiyikhumbula. What was it? And yafika kanjani kuwe? Kwakwenzekeni? I mean, you know, some people write a song because inhliziyo ibuhlungu khona intombi phula inhliziyo yakho, omunye ingoma imfikele ngoba ulambile ngoba ubona isimo mhlawumbe ubufa. Yes. The first song you wrote, what was it and how did it come to you? What was happening to you? Ngiyakhumbula ukuthi ngiqala ukufunda uqoqa ingoma sasilo siyinkomo lezinsizwa silusana zelapha ingoma kunomhlambi wezingoma umhlambi weinkomo zinkomo eziningi isuke sidlelweni zidla utshani yabo izinto ibona lapha long life lapha yeah sina sibona life so ke bangibuka inkomo like ngangikakungifikela njengoba ngisho ngisendifika nje lesithuba awungifikela ukuthi ucrowd lezinkomo so mangiqala mhlabelela inkomo ngithatha nje crowd bazidlutshana singahambisa amakhanda zithi awuthi yabona ihlabelela nje ngicabanga ukuthi ingoma ikhona emakhaya ezicula makuthiwa kunaba ungidi yeah ngaqala lapho ukujwayela ukucula nani ukuthi ivoice iphume ukuthi ibe ngazi namanothi kwaya ngagcina ngacula ukucothoza because endaweni yangakithi ayikasi lami isigodini yabo ngicothoza kakhulu kudominate ayingoma I see so ngacula ukucothoza wona kwangifundisa ukucula ukuthi khona uAlito noThena uAlito lesoplani ngifunde lapho ngifunde kanjalo lento leyo so ngafunda lapho ukucula ukuthi uma ungena e-studio uyakwazi ukuthi ube namanothi ushone phansi ushone phezulu bese futhi basubheka bese ushaya uAlito noThena angazi kanjalo ubizwa kanjalo ukucothoza ushaya epho which one is your main ngishaya uAlito mina okay lo ngosincane then uThena ufundisa imikhulu lapha kumaskandi asiye kule ngoma yokuqala yayithi ingoma yokuqala engayibhala yayithi ngiyayishela intombi yangilisa ibalekile udakile angithi emakhaya sishele emfuleni mawusuka lapha eGoli ufika emakhaya ugqoke izimpahla zakho uthatha ubrand wakho ufala because emakhaya siwele imfula bayoshela so awukwazi ukuhamba nebrand yakho wena umfula uzofika umanzi entombini ngemuhle impahla sibamba kanje uwele umfula then ufuna ukufika umanzi entombini bese kubona uzichazela ukuthanda uma ke usufika entombini ayikho lento leyenzeka manje ukuthi intombi mawuthi hey siswami bese responda fast intombi mayithanda ikhombisa ukuthi yenza izinto ezibhlungu kuwena ikutest ukuthi uthanda ngempela yini so ithela ngamanzi ibhakede lamanzi yabona imbiza yamanzi ekhaya ithele ngawo amanzi usuthi noma mawuthi yasondela ufuna ukuyibamba ubamba ngoba uyashela phela ibanjwa la isithweni intombi mawushela wezothi ngabali iyongena odakeni noma ingena emfuleni ime phakathi nomfula obvious mosenkile ngeke ungene phakathi nomfula ngithi yabo kodwa mawuthi uyithanda uzogumula noma ufike ungene phakathi nomfula uyishela khona iyona indlela abathesta ngayo ukuthi uyimisele kangakanani so le ngoma isuka lapho ukuthi usayikhumbula le ntombi intombi sayikwenza ukuthi ibhale lo ngoma sayikhumbula idubu lami lokuqala intombi nje yitshitshe ngashaya ngashaya ngiseThekwini kwasho ukuthi amahostel lapha eGoli bobuya futhi ko George Box lo Denver usho ukuthi impohleni lapha sidiscuss nje nami yabo ngiseThekwini ngaleso sikhathi. If you've just joined us, Bantwana Benkosi, we're with the King of Maskandi here on Power Talk on Power 987 Mthandeni, and we're having a conversation. If you want to join in, 0861987000. You want to ask any question or
Speak to us about the impact of his music and his sound in your own life. Please do write to us. You were part of a group in the beginning of Maskandi, a group, yokuqala, quite very impactful as well. Are you able to tell us the impact yokusebenza inside a musical group and then becoming a single artist, solo artist? Just that journey. No, unfortunately, angazi ngibe member ye-group thizeni. Okay. Umthithi ozibile. Ngiqhamuke nje bafike eGoli leyigingi ngangena istudio ngacula abayi-1 ngathola abafowethu engabe ngisebenza nabo umshobo oshintsha umshofu nezinye izizwe sa engangiheza nazo Maskandi mawubiza kunokufanele bevume before ye-studio kodwa ngaze ngibe yingxenye ye-group mhlawumbe singamankentsha namahle noma yabona singamaponi understand akaze ngibe negroup ethi singaba ngaba umthandeli SK from the beginning from into manage. I see. And you talk about this new sound in Maskandi Yama 2000. Maybe before we go there, Owen, nizwile ingoma esivule ngayo that belongs to the old order. Malavista, yes. Yeah. Kodwa uyeza ukuthi noma uyizwa Malavista uyeza ukuthi seyiyo leyo nto. Yabo seyiyo leyo nto. Ngiyakhombisa yabo nje nawe ilangoma ifana nawe ungakabi nayo intshebe. Yabona intshebe manje. Kodwa I guess lalela intshebe. I want to break it down from Malavista. Play. Let's go to Paris. Let's go to Paris because besemakhaya indoda manje si Paris, Paris, France. Let's do this one and then we'll come back. All right. Oh. Hi, my man. There's nothing like this in the world. Nothing. Oh, to the army. Hands in the ways in Germany. A double Germany. Oh, it is all its mission. Hands in the ways in Germany. Many times Where to? Say, man. I want to go to town.
You can't run me, me, Did you know that 1 in 2 people may experience piles? It's more common than you think, and there's no need to suffer in silence. Anusol is the UK's #1 selling treatment for piles. The ointment and suppositories soothe itching, relieve discomfort, and reduce inflammation. And for everyday hygiene, Anusol's flushable wipes are hypoallergenic and kind to sensitive skin. Ask your pharmacist for Anusol. Available at Clicks, Dis-Chem, and leading pharmacies. In business, timing is everything. The right moment to expand, invest, or move forward won't wait. So why should you? Standard Bank's business lending solutions give access to ukuthi nami compete ngihambe ibuze kanjani get a business revolving loan for uzama mention next yabo nale compete then we say a business. So, what is the difference? Malavisto, Paris. Yini i-2000 ne-Paris. all right. Okay, what is the difference between Paris and Malavisto? I think is that Malavisto is the old style or old school. I have to say that. Yeah. So Paris is a new vision. Engikhona njengamanje yokuthi ezasewulisi ne ezasewulisi for accommodator ama 2K ngoba angeke sibalekele ukuthi ama 2K iwona ikusasa lelizwe. That's why uhulumeni ethanda kangaka abantu abadala uyabo ngoba abantu abadala basakwazi ukusebenza abantu abancane abakwazi basende ikusasa. So that's why most uqhamana lithi youth nohulumeni ifund fast because uyazi ukuthi ikusasa lelizwe lele youth. So when I'm here ngicabanga ukuthi no man ngitrendile ngaba i-superstar ngesikhathi so Malavisto no Maskando strong, but for now ngizokwenza kanjani for ukuthi i-cross over ke manje ngene ngoLumbombo and then ngempela kuyenzeka Limpopo people playing Paris playing Kushi. I think everywhere you go it's an escape. You understand? Yeah, but now you see, I want to challenge you there. Yeah. Baleke kangakanani kulomculo Maskando uthi you must employ other languages. Akubona lapha wena mpela usushaya isiburuke sichaba. But people of Limpopo didn't mind. They listened to your music. So in the future, are we likely to hear you singing iMaskandi ngelinye liwe? Yeah, ngesiburuke ne. Yeah. Lo kubalekele kakhulu ukuthi vele mawushawa music accommodate wonke abantu because wonke ama nation. Yeah. Because now kufanele ukhumbule noma remember I'm a king of Maskandi. I'm not a king for nothing. You understand? I'm here because I'm representing Maskandi Chamber. That's why
everywhere you go uthola umthandelo SK uthola iParis uthola iGushi ngoba vele sengirepresent uMaskandi wona wonke amazwe zona zonke izinhlanga. Is that what makes you different? Sengisho ukuthi competition kwamanje, is there a competing person at the moment to the spread of this 2000 Maskandi? I think no competitor. I know competitor. Mhlambe ikhazamala best kwakukhona. Yeah, maybe nginawo lo skate, but for now I'm going level kakhulu. So uyabona nje ukuthi ufuna umuntu omusha, umuntu osukela eMpopo bayibona umthandeni, abona umthandeni one man, understand? Then elinye artist kaMaskandi basisebenze kahle nayo uma futhi belazela eMpopo